300 million wamarandi paid from umasipala to ama-account ka-Mr. Karim. Bafethu ithini ilima la? Uyabona nje bafethu imali nje bafethu amamitha nje adlula kanje ebusweni bethu yabo. uKarim nje lana, uMawumela ngalana, uMatlala. Yabo nje bafethu uMawumela mabengakombizi kule commission le. Hayi bafethu hayi kusadlalwa. Yabo mabengakomsamoni kule commission le kusadlalwa. Ngiyakutshela uphi lo mjita? Is he even still in the country lo mjita lo? uMawumela yena ke usakhona nje la. Ngoba phela uyena ungqondo wale Shandisi le. Hayi bafethu hayi angiyazi nje mina lento. Hayi kodwa I know. Yabo advocate Baloyi o Judge Madlanga mfethu no Chaskalson nje leya team nje that is leading the line of questioning nje. Hayi no ilitali kakhulu nje. Noma kuthiwa nje bangayibeefa pha kanjani nje mfethu legal representation yabo laba abanye. Hayi no ilitali. I-line of questioning kuyafiwa. Kodwa nje bafethu nje yabona nje lento yokuthi nje ipana zikho yinanananana. Lalela lana siyaxoshwa. Inyuka ishawa 99 kanje. Ithini impatha nje. Inyuka ishawa 99 kanje. Labantu fethu baqebhelana imali eziserious phinde kuzothi ipana zikho. Yabo. Ngike ngayizwa ke naleyo nto kuthiwa ipana zikho warawara i-unemployment rate yehlile warawara, it's decreased from ban. Ukhona la kunina osoke wathola i-life changing email mhlambe. Khona nje iningi nje enithole nje imisebenzi nje labafethu nisho phela. Yabo. Obala abathola imisebenzi emisha. Obanje. Sathola ama stats nje kwathi nje unemployment rate yehlile obala abathola imisebenzi emisha. Hayi kodwa sikho lapho. Kodwa nje bafethu ifraud yashawa la eSouth Africa. I know yashawa abafana. uStandard Bank lana ubusy. Yebo bafethu. Yabo if you think ukuthi iSouth Africa inayo imali that can produce employment, khohlwa namanga. Ushaya eceleni. I no bafethu hayi no. Ayisiyaxhoshwa la hayi kancane.